Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phela futhi nginamukela le channel ehamba phambili inkezo. Mina ngufeza ngithuthi ngakho manje bathi ila sibona amaguma ede mhlabe mangabe usemusha like kanjalo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakhonke wengane zakwethu. Izingoma khetho okuhle siphithi dlamini esihloko sithi imnandi lento idumeke njengomfazi odlisa yenkundleni zokuxhumana kodwa ke imisakazo emikhulu isayishayisa le ngoba ke isibuka ngabantu abangaphezulu kwa-700,000 ku-YouTube dumise emhlabeni nguthisha womdanso wokuzivocavoca owaduma ke esagijima eqenjini leJomo Cosmos unkululeko King of Squats umfoka Dlamini wasemnambethu ubuyeke ateketise engeleka nyawo zomshini. Ivideo ke kaNkululeko oneminyaka engu-38 ukudlala kuyo le ngoma kasiphithi seyibukwe umahlandla angaphezulu ka-20 million enkundleni zokuxhumana. Usiphithi ke udaba esigodini sasentapha ehlokuzi uthe le ngoma uyicela ngokuhlanganyela nozakwabo uthandeka Hadebe uthe ke akakayikholwa izimanga ke ezenziwe le ngoma enkundleni zokuxhumana ke uyamjabulisa kakhulu ke ukubona abantu bathakasela umsebenzi wakhe ngale ndlela. Unethemba ke lokuthi nasemsakazweni bazogcina bekholele kuyona njengoba ke basayishalizela okwamanje. Uthe kuyona kuphela imsakazo angayiqhakambisi kodwa ke uKhala nangabahleli bemcimbi abancamela ukuqasha uDJ ukuba badlala ingoma yakhe nokuqasha yena ukuba icule bukhoma emcimbini. Unesifiso ke sokuthi abahleli bemcimbi yonke abekhona banike ithuba jabulisa abathandi bomculo. Uyathembisa ukuthi ke ngeke abaphoxe usho usiphithi ofunde kwaNgweda eGebhasi siphina sefumbathi esiphi ngaphambi kokuqeda ulwazi high school. Lo mculo ke uqala ukucula ngonyaka 2019 lapho ke enze khona album esihloko sithi ke ngicela isupport. Wabuye ke ngonyaka 2021 wenza EP enezingoma ezimbili ethi ukufa nethi ziyakhala manje. Uhambise ke ehamba nethwasa lekhansela ukuthi ke ucela ukucacisa ukuthi le EP wayikhipha kungakaqasha ngoba abantu bazitshela ukuthi wasebenzisa izinhlamvu ezazisebenzisa ngesikhathi kuqashwa kanti ingoma yayiphume ngo-April. Usiphithi ke uthe ubuye nguMashi kulonyaka esehamba nothandeka Hadebe esethi imnandi lento. Uyacela ke inhlakeni ezibhekena amakhono kuleli ukuthi ke zimbeke ezingene esefike kulo le ngoma yakhe njengamanje ngoba ke iyatrenda kodwa yena akaqashwa ndawo kuyona yonke imicimbi. Wazi ukuthi ke yini imbangela ukuthi ke uma kunomcimbi omkhulu ingoma yakhe idlalwe ezimoteni nasemcimbini ekubeni yena angaqashiwe ukuzobadlalela bukhoma. Ke nemeneze ubuhlungu kakhulu uyafisa ukunika ithuba ajabulisa abantu ukuphetha laphana usiphithi bafethu izona ezihamba phambili esilethe zona la khona umculo amaskando usiphithi akhala kakhulu laphana ngokuthi ke ingoma yakhe trend kakhulu enkundleni zokuxhumana kodwa yena akaqashwa ndawo. Esimene sikanjalo mhlawumbe wena kuthini lwakho uvo ngalolu daba ake hlala lapha na comment section ungixoxela abantu ukuthi mhlawumbe lithini lwakho uvo ngalolu daba. Ngilasibone sengiphuma nje nanyithembisa unyabuya futhi nezinye ezilandelayo uvideo landela wakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu. Into emnandi yaphinde sizoyiphila sithanda sami.